silala sikhona njengamanje sise-Jamison's, yayibizwa nge-Jamison's Pub, manje sibizwa nge-Red Room. So this is the place, i-entrance le, uthi ungena la, ube ishow uyibona. So la, ngiphethe impahla enkulu la. Sizonameka la ama-poster ukuze umuntu ofikayo la ama-regulars ahlezi efika la njengoba ngivele ngifika la kukhona abantu abakhona la. So abantu abazobona uma uthi uzoza la ungayimisele ngokukhokha uzoyiza ishow la ngaphandle uphuthelwa ukuthi ngaphansi ziyakhipha yabo. So fika la u-prepared ukuthi uyayazi into oyizele yabo uzokhokha futhi. Wena into ongayenza ukuthi uthenge ithikithi la-R60 manje noma uma ukuthi niyithandani nikhaphuli nithenge la R80 ngoba kuzobe seku-R100 ukungena la mnyango. Uzothi uma ufika la wazi ukuthi ngomhla ka-6 ziyakhipha, which lokho kungenza ngicabange ukuthi akekho umuntu ozothe i-regular ojwayele ukuza la ekhaya kodwa kube ukuthi akazi ukuthi kade kune-show ezayo yabo. Njengamanje ngiyonikhombisa-ke indawo where othi usungaphakathi ube ngaphandle futhi yabo ukwazi ukuthi ushawe umoya kamnandi. So yila sobe sikhona la i-space nesesi-outside kodwa singaphakathi futhi. Masungenile kwi-venue ukwazi ukuba ngaphandle kodwa ungaphakathi. So iyona-ke indawo le bafethu, nayibona ukuthi on kanjani. Indawo nje clean, elithi kamnandi yabo. Iy'phuzo ziyatholakala ngaphakathi. So there's no need for wena ukuthi ufike la uphethe iy'phuzo yabo because iy'phuzo ngaphakathi ziyadayisa. Izinto ey'dliwayo ziyatholakala, so uyaphazamisa uma ufika nento edliwayo ibidayisa la ngaphakathi yabo. Indawo nje indawo enithi kamnandi first accommodative yabo. Kune-screen la, buka ibhola uma ukuthi izobe lidlala that weekend yabo. Uyakwazi ukuthi uchile kamnandi la phansi. La zizobe zikhipha la yabo. Zizobe zikhipha la eduze kwale ekudliwa khona into ey'phuzwayo yabo. Ya siphatha nabantu abafithi. Uma ushupha uyashawa. Uma ukuthi kanjani uphisiwe. Ishow usayizwa cabanga. Ungena la etoilet shaya u-number 1, shaya u-number 2, uyabuya ishow usayizwa kamnandi yonke into zisakhipha yabo. Mengithanda ngikwazi ukuthi ngihlale la yabo. Ngibuka ishow, sukume, memeze, ngijabule, ngithenge isiphuzo lapha. Uma uthi ngifuna ukuyobhema ngiphumela lapha ngaphandle kade sikhona uyobhemela khona without ukuthi uzophazamisa anyone. So uphuthelwa lutho mase ufikile ngaphakathi wakhokha ubumnandi nje. Ula kuvayibhile. Sizonameka la ama-poster. I'll make you hand me more. Now you still less more. They think it's enjoyega but ukuhlanya lokho ekuqala phansi. Thulekile manga khipha iningi thatha umhlala phansi. I'll make you hand me more. Now you still less more. They think it's enjoyega but ukuhlanya lokho ekuqala phansi. Thulekile manga khipha iningi thatha umhlala phansi. Till I die baba kuyolamula ibhokisi, street rap usibuzwa la.